Sabingelela phinde sikwamukele lapho kweSimanzonzo channel yakho esiZulu ekulethela indaba zamakani ehamba phambili nefika ngesikhathi futhi. La kweSimanzonzo uzoqala sibheke ukuthi obani abathole i-quiz correct. La umaskandi quiz lapho esuke sibuza khona si-check-a nabantu ukuthi bayawazi umaskandi. Kwividiyo endlulile besibuzile ukuthi libizwa ngobani iqembu elashayelwa umfazi omnyama uphuze ekhemisi nehhashi. Abantu abaningi baphendulile kodwa kubuhlungu ukuthi bayithole wrong le answer. Abantu abaningi bathe isixaxambiji, kanti isixaxambiji kwakuyisihloko sekhasethi laleyo gruphu leyo. Igruphu ibizwa ukuthi yiy'nqunyulu zomhlaba, igruphu impela eyahlonishwa umhlaba wonke. Sengihlala kuzo-ke iy'hloko engikuphathele zona namhlanje zokuthi basola uShwi ngokutshotsa ingoma ka-Ali ethi iveze, kanti kusolwa ipi ebhedukayo phakathi kaMthandeni noShwi, kanti uThibela ukhala ngamagidangoma alambayo. Sivale ngokuthi u-DSD ubiza ungizwe ngesangoma esiphuphile. Egcineni kube khona imaskandi quiz yanamhlanje. Ake ngihlale kuzo-ke indaba ngigxile. Emva kokuthi uShwi noKhuzani noJaiva bekhiphe iy'ngoma zabo la bebe-featurisha khona. Ingoma kaShwi ethi iveze, abantu abaningi bese befaka umbono wabo ukuthi le ngoma le ngathi iyafana ngqo neya-Ali, base bethi ngabe uyitshotsheleni ingoma. Kuthe kusenjalo waye besephendula u-Ali lapho amangaze khona abantu abaningi, lapho ashilo khona ukuthi lento le eyenziwe uShwi noKhuzani uyayithanda kakhulu and futhi labaculi abahlonipha la emculweni uyathemba ukuthi nabo bamhlonipha. Wasethi uyayithanda lento eyenziwe uShwi, wasethi akaqhubeke njalo eshaya ingoma. Abantu abaningi-ke bathukile ukuthi hayi bo, wakhuluma kanje u-Ali njengoba ejwayele kuwumuntu okhalayo uma ukuthi uthathele ingoma, kodwa ubamangazile lapho ethi uyabonga ukuthi bayithathile le ngoma bayitona kahle, yazwakala kahle. Wasethi le ngoma imnandi, abaqhubeke beshaye ingoma. Sengihlala kuzo ezinye indaba zithi emva kokuthi uMthandeni ephoste ku-Facebook ebhale khona ukuthi umkhonzo ekubeni ephoste isithombe saShwi, abantu abaningi-ke bese besola ukuthi kungenzekani ukuthi khona ipi ebhedukayo phakathi kaMthandeni noShwi. Abantu abaningi basola ukuthi emva kokuthi uShwi ekhiphe ingoma noKhuzani noJaiva okuyilaba abazwani negcokama, uMthandeni mhlawumbe kungenzeka ukuthi ukwatile njengoba esithi manje ubhala umkhonzo ewubhekise kuShwi. Kuthe futhi kusenjalo wasephosta isithombe lapho asho khona ukuthi udlulisa umkhonzo futhi emajiteni, kwazise kungenzeka ukuthi sebamkhohlwa njengoba lockdown kade bagcinana. Abantu abaningi bathi kungenzekani ukuthi igcokama liyafunga, lifungela uShwi njengoba kade ekhiphe ingoma ney'mbangi zawo. Ake hlala nezansi-ke sizwe umbono wakho ukuthi le ndaba wena uyibona kanjani. Enye indaba engikuphathele yona kusola uThibela ngokubhinqa amanye amagidangoma omunye umculo oza kwabo la emculweni. Lapho uvela uThibela esho khona ukuthi wabona amagidangoma uthi uthe ndlula eFostorasi wandlula amagidangoma ebulawa indlala. Uthi kwamxaka ukuthi kahle kahle sithini isivumelwano phakathi kwabo nomqashi wabo. Wathi yena lokho ey'bona lokho ezimukile uyakhuluphala ekubeni amanye amagidangoma eshona phansi elamba. Wasebuza ukuthi kahle kahle sithini isivumelwano. Abantu abaningi basola ukuthi kungenzeka ukuthi Thibela uthi ubhinqela amanye amagidangoma omunye umculo. Ake hlala nezansi sizwe umbono wakhe. Madoda ngihamba la eForce, hey awondile amagidangoma, awondile ehlile emzimbeni. Kwenze njani? Sithini isivumelwano kade namaqhawe wabo? Hey angazi sithini isivumelwano ngoba madoda. Mina ngibona uFampunga selokhu ezimukile nje uFampunga. Lokho ezimukile nje uFampunga. Kwenze njani? Ezinye indaba ezokugcina ezokuthi u-DSD usekhiphe incwadi eshisayo ekhombe kungizwe umfowamchunu, lapho esho khona ukuthi uyisangoma esiphuphileyo. Lokho kulandela ukuthi ungizwe ekhiphe ividiyo ethi kula maskandi sebaningi odokotela abangombombayi. Uthi umuntu vele elale nje umuntu evuke esodokotela, wasethi lento le ilulaza isithunzi somaskandi. Ubesebhala ku-DSD wathi lento le eshiwo ungizwe imphathi kahle njengoba ukusho ukuthi uyameya njengoba naye sebizwa ngo-Dr. DSD. Wasethi okokuqala uzosuke bededela ikliphu yokuthi ungizwe waxoshelana noKhosini. Uthi wayekhona emhlanganweni kukhona obonga Panza nabanye abaphathi bokhozi kuqulwa icala langizwe lapha ezigcine esexoshwa oKhosini. Wasethi futhi okokuqala yena wama esadini langizwe ngesikhathi ungizwe izinto zimjikela esengenamali. Uthi waze waya emcimbini wakhe iNgizwe Festival nalapho asebenzisa khona imali yakhe. Uthi kamxaka kodwa ungizwe mase emphendukela kanje.
Wasethi kodwa iy'pendulo ey'ningi uzoyikhipha kwi-albhamu yakhe ezayo. Wasethi lapho-ke kuzobonakala ngempela ukuthi amahlazo ahlale obala. Sengiphetha-ke namhlanje i-quiz lapho esi-check-a khona ukuthi ngabe umaskandi wakho uyawazi ngempela yini. Namhlanje sibuza ukuthi sithini isihloko saMtshengiseni se-albhamu yakhe yokuqala. Sihlangana kwi-comment section sizwe ukuthi kahle kahle uyasazi yini isihloko sokuqala saMtshengiseni. Kuzokusiza ukuthi usubscribe ucofe ne-notification button ukuze masifaka ividiyo futhi usheshe uyibone ukuze uzokhomenta ukuze uvele ekuqaleni njengalaba abavelile. Ngumfana Mahlobo-ke, hhayi ngidede indawo, ngiyabonga. Uhlale phansi, bese ushaya usubscribe, usithole zonke izishilo.